Wema. Ubona nini ukuthi lenze njani futhi namanje. Ukuthi mina ngiyadinga mina ukudla. Bese cela ke ukuchazele something la. Nawe ma ukhona udadewabo. Wengane nami ungachazi lutho. Ayikabi ma. Ubani uthe ubani sekuthi legama lakho befike wathi ubani? Hayi ma. Undukuzezwe akuqamba amanga. Wema. Angikwazi ukuthi ubani. Okay ma. Naku umuntu ekhuluma nomakhelwane bekathi sihlala istokfel. Usazongilethela ngazi ini. Angifuna ukukhuluma kakhulu nawe. Kodwa ma. Naku umuntu efuna khuluma. Hayi wena uyabona na ukuthi ini ngiboneni. I wrong lento yenzayo. Ayikho into wrong la. Ukube bekuomunye obesenkingeni njengawe. Ayikho bekuwena obuzoya kwa. Akona inkinga ingane vele ikhiphile imali. Bengazi vele. Ayithumela ngamina ngithi inkinga yabanike le. Akona yami la. Ngipheshi imali ma. Inkinga yakho akona yami. Ingane yakho. Akona inkinga yami ikhishwe ingane hayi mina. Ikhishwe ingane ngithi. Manje ngihlakanayo. Ululaka abantu. Ukuthi nami nithe niphakeme kanje. Ngihlala lapha mina. Into eronga amakhamera. Omama ufune behlale bodwa bebonisana ukuthi ufuna benze kanjani. Hayi amakhamera lo mama lo sekhamba namakhamera bazongena la ekhaya. Abantu bamakhamera. Mina bona bengibiza abantu bamakhamera. Ajwayela ukudla siyadinga lathi usufundalile mina ngiyafuna udlale ngani ngemali yakhe manje imali yakhe ithathwa ingane ukudla kwesitofela wemama yakhe umzali lo umuntu ayikho leyo la ngiyacela umzali bahlale phansi bebonisane bayalanda abantu bamakhamera beze la ekhaya mina ngikudla kwesitofela angihlangane ngekamera njengoba imali ikhishiwe wena uhlangene bengimaphi naku phela sebenza yabanje kubalisa angithi ngiyashisa ingane akusimini wena uhlangene akusimina ihlangene nathi abantu besifazane nijwayele ingane yazazi njani ingane yazazi nje ingebengu niphinde nithumele nezingane zenu zobaba abantu ngempela uthi nengathi akusikujwayele lokho ima wema imini into engiyibukayo sinengane zakho sikujwayele yabona njengobundwa nje nini into esengiyibuka angimi yabo lento ngiyacacisela kodwa angimi lalela ma yabona kahle ingane yakho yonile akunyelwane ngokuthi ingane yonile vele ngiyavuma ukuthi ikhiphe imali ngaphandle kwemvume yami umuphi umama ekumele athwale leyo mbokodo ukuthi ingane yakho yonile fanele usise ngoba wayikhaya labo mama kodwa sesingakwazi ukuphetha amakhamera fanele usiswami omama ufune bonke ntambama beze la ekhaya bezohlala phansi bebonisana kuye kwenziwe njani awubekwenza abantu bamakhamera bafuna bephinge again namhlanje bezothi umuntu edlela nesitokofela imiphi imizamo oyizamayo ngoba mhla ka-15 kuyathenga lokho siyahlangana imali nakho wena sikwenza hayi uronke wena mama ngizohamukela namakhamera wena ngoba sikukunya kwamanje uphuma ushasha la uronke siyakuyekela njalo abantu bakho wena ngoba sikufakunya uphume la ngiyadaka nangihlanyela wena ngizobona ukuthi nje ngiyaphi ngizobona ngiphumile wena uzophuma usiswami ngoba esitofela ensenze amadoda amakhamera anisakwazi ukulungisa inkinga kuhamba nawo ayilanga ngale singenela amadoda nje azingovolo nje amadoda hayibo makukuthi imali ayiphumi ningamniki ukudla ubani ungena phi wena
ukhokhile imali izokwenza Naye-ke njengoba ephana ungenaphi-ke okay nami mina ngumncane wakhe Hayibo. kampela ingane kamamkhulu wakhe Uhamba namakhamela. Hayibo. wena ungena wethu. Yonke le mina ngidlala ngihlala nami. wena ufake abantu aba-more than 3 ufake ingane yakho wafaka udadewethu bayisharile le mali Ngenile impela ngoba sengingena namakhamela. kuphela Someone has to look at them. Lalela webhuti wami. Yabona kube kuzona bodwa la. Ngenisela amakhamela ngisala ekhaya. ngomhla ka-14 imali yadingeka imi ngekho ngeke uyithole ngiyithola mhla senginami engenanginayo mhla ka-15 kodwa Sofuna ukuyekela lokho ukuthi bangene namakhamela la ekhaya. ngizokuthola ngizobona ngobani manje ukuthi athi ngizokuthola ngeke ukuthole uzokuthola ngizobona uzokunikwa uba ibhuku lami asifune mabhuku ngeke noma ibhuka kalilanda lizokwenzani ubhalile lapho ukuthi igama lami likhona la ngizobona u-6,000 wena ubhalile ukuthi igama lami likhona Phakathi la kodwa imali yona ivumile ukuthi igama lami likhona la ngizobona Uzobona ayikho nje leyo. khokha ngiphakathi nanti khokha ibhuka linendaba wena ivumele wena ukuthi imali zoyikhokha Ngikho phela imali kodwa hayi amakhamela la ekhaya. hayi ngale ndlela enifuna Wesiswami. Yabona abantu noma bafuna ehlawula ngihambeleni kwami cela ngiphumele Senifuna kanjani imali? Ngicela niphume. Hayi lapho uthi wakhuluma ngo kanti lapho uthi yini wena uyini wena nesitokofela ungena wena ungena la ngene khona la makhamela ayibuyisa imali-ke phela uzothola ukudla la ekhaya. Fanele phela ukuthi ngesikuthole ngoba uhamba nama-bodyguard unemali ukhokhela ama-bodyguard fanele ukuthi ukudla ngesikuthole la ekhaya sesizofa la ekhaya kuya ama-bodyguard. ayikho loo nto hayi umuntu ngekazalali 6,000 mningi ngeke uthathe yisendi le Sifuna umama besitokofela kukhulunyiswane nabo njengomama bezwelane omama hayi amadoda ngesonto bazobe angithi vele noqoza sivela ngithi ngakho niyaba-overpower mama angithi niyazi ukuthi niyaba-overpower simtholile shuthi isitayela indoda ivele wena ungenaphi kuba nawe nami ngisenowami unamakhamela ubudwana uzokhanyelwa la ekhaya ngamakhameleni. Hayibo nifundile bokini nisifundiswa bentalento ofana nabantu ngoba nifundile imidlalo labelungu lento kodwa uyitholile imessage wena imali ma 14 if ayiphuma imali awutholi kudla siyema lapho and futhi umfana ngizomthinta yena ngizobe nifikile kodwa nje mina angihlangani ngithi niyazi angihlangani kanjani awukwazi phela kube ingane bekhiphe imali lokhosana imali isebheka ngithi ingcono ingane ibophenika ayikho loo nto ekabani kusho mawazi ukuthi ingane ayibophe eyami ibopha wena ikhiphe kuphi imali angithi ikhiphe kwi-akhawunti yakho hayi kweyo mama wena bopha ingane yakho ayikho loo nto nizodla amanzi ukudla kwasitokofela yekho usengalini akawonke edlalele mahhala bethalela ingane yakhe hayi bethalela ingane yakhe nami bengena imeseji ngaze ngasola yena ngamali uyena ngango bengisola yena ngeke sikwazi ukuthengela ngemali hayi khohlakele wena nale ndodana yakho nina ngizokuthola udla kwasitokofela hayi ku-right ingane yakho yenze lokhu ngoba wazi ukuthi wena unama-powers okuthi uzodimanda
and uyakhuluma Awuzudimanda ke sisi. khohlwa sisi ke la Awuzudimanda Uyabona? abantu. Iyanyanya wena mama Amandla abantu. Amandla abantu. usenza nje ayikho inkinga akho kuhle endizokuthola yabo ukudla akho kuhle endizokuthola Ukudla kodwa. iyema lapha Usifuni vele thina lana. hayi Ukudla nje akho kuhle endizokuthola